Bathi strat ngithwala umogabazi. Bathi strat ngithwala umogabazi. Bathi strat ngithwala umogabazi. Ole Machita, akumoja Machita. Yangazi dani ngiphathi phezulu ngibheka lezingane lezi. Yangazi. Mina malume ngipani. Bani? And it goes like my mind there for you, my heart beats for you. Every time when I think of you, I don't know. I feel loved again. I don't want to wait for days. Let me have you in my arms again. Yo, bakit ngayeka nesikole mina lana Machita ngitholele nabafluka bafix. That's important. That's the same boy, we believe in you boy. Masha boy. Danko. Ay, buka mama. Mama, kaisa daw. Uzo ba ito malaki? At nanungwas ngaylo po niya kanyan. Kusezami. Sure bafo. Uzibamba le. Ngeke sana Mina I believe in uzani. Ezalo. Believe amasim. Imina po ngashala ngane. Buka. Na indot. Mama bona mina mbetsa ubondo. Buka. Facebook. Uba Facebook. Sila bona ang Facebook. Okay. Ngisunya amakabishi la notamatisi yabona nje ekhaya futhi ekuse my friends ngicela ukuthenga ikabishi lapho no tomato my friend ngiyazicela ngicela ama Doritos lapho o sweet chocolate yabo my friend hello njani ngibaya kama lakho ke mina ngomariletha mina ngazwa kakhulu ekhanga nemesedisi no BMW kodwa angikho lapha bengisacela ukuthi mina nawe sibe nothando Uthando njani? Uthando mina yo ish yes sister Machita sothini manje angishangeva Ngisola maya. Intombi sezinginamatele.